benginakho enhlizweni yami ukuthi sizokwenza inkonzo yofakazi sifakaze ngoba kubalekile lokho. uNkulunkulu uyathanda kakhulu ukudunyiswa ngemisebenzi emihle ayenzile kubantu. Kodwa ngase ngiyakhumbula ukuthi siseseyinsukwini zesikhumbuzo zomprofeti Isaiah. Kungakuhle sivame ukukhuluma ngaye kulezi insuku. Siwumeme umoya wakhe ukuthi ube khona phakathi kwethu. Siwumeme umoya wakhe ukuthi usembathe nathi. Omoya omuhle, omoya oyingcwele, omoya kaNkulunkulu. Ngikhumbula nje ngicabanga nasihlabelo sokuqala. Siveza kancane ukuhlupheka kwakhe umprofeti uma efika lapha emazweni akithi. Ngake ngaba nayo insizwa indoda kaMkhize ngapha entabeni zakithi eMpaphala. Eyivamisile njalo ukusixoxela ngomprofeti. Eyayithi-ke yona yayidonsa ihashi lomprofeti. Yayivamisile ukusixoxela ngomprofeti leya ndoda. Ubone ukuthi ixoxa ngesimangaliso somuntu. Ngizocela nombani nje ongakwazi ukuhlabela isihlabelo sokuqala asikhole ngaso. Ngisiyena umuntu onezwi, ngibuye ngangena nomkhuhlane. Noma ubani, noma umama, noma amakhosazana, noma abesilisa. Sihlabele nje ngendlela yasekuphakameni. Noma ubani, ngicela inkosi yombusisi. Nangu osaziyo naye ngaphandle kodwa abaningi abasazi sihlonhlalo silikhulu. Namakhosazana ngasazi. Baba.
Japan.
Sihlekisa ngathi sihlekisa ngathi salale mahlathene salale mahlathene Siyabonga kakhulu Nkosi Mbusisi. Iyadabukisa kakhulu le ngoma ngoba iyaveza ukuthi akuzange kwabalula ukuhamba komprofeti kulelizwe. Iyasivezela ukuthi akuzange kwawuhambo olula kodwa kwakuhambeka kakhunyana. Obunye ubulukhuni babudalwa ingenxa yesikhathi. Obunye ubulukhuni budalwa izimo zangaleso sikhathi. Ngoba mawubheka indawo umprofeti wayihambayo uyawushaya uvalo ukuthi akazange aba nemoto. Nemoto ama-public transport lawa khona namhlanje ayingakabikho. Indlela zakhe eziningi uzokuthiwa wangena esitimeleni. Ibanga lide walihamba ngesitimela. Kodwa mawubuka umhlaba wonke awuhambile uyawushaya uvalo. Uyibuza ukuthi ma kwakuwumuntu lona kwakuyinhloboni yomuntu. Uyawungazi ukuthi uzawuthini, ungathi uzokwenza njani ukuze lapha khona ajabule, abone ukuthi konke lokhu kukhandleka, konke lokhu kuhlupheka owabhekana nakho ephemba lomsebenzi omkhulu kangaka noma evusa lo buNazarethe awuzange wabayize.
uyungazi kumele wenzeni kodwa sehluleka ngoba singabantu bokuhluleka kodwa ngesikhathi sethu bekungasifanele ukwehluleka ngoba nezimoto itransport isikhona iningi kakhulu akukho lapho ungafuna ukuya khona ungakwazi ukufika khona ziningi izinto ezazi ngekho ngasikhathi kodwa sezikhona manje kodwa kuyake belikhuni bantwana basekuphakameni bese ngishaya uvalo ngibona ukuthi singabantu bokuhluleka umthetho wethu mawucabanga ukuthi lokhu kusina esikusina namhlanje na kwakufundiswa umuntu oyedwa ekufundisa umhlaba wonke mayifike lapho afike khona zazi intathu igaba noma ngaphezulu isigaba sokuqala esokuthi ashumayeze abantu mabephenduka abantu namhlanje kusasa abafake emanzini ababhabhadise abakhiphe emanzini abafundisa umgidi khona lapho asuke lapha ahambe aye kwelinye izwe nakhona afike eStefanayo afike ashumayele abantu sebashumayezile ababhabhadise maye babhabhadise bese bafundisa umgidi angazi iminyaka isemingaki silapha eGoli sizama nje ukuhlanganisa le ndaba kaNkulunkulu siyenze kahle kusukela ekuhlabeleleni kuye emgidini kuya nje ezintweni zonke zasekuphakameni kodwa namanje sisalwa nakho ukuthi kulunga kalungi kahle ngiyayibuza ukuthi ke umprofeti kwakunjani kwakulukhuni kangakanani kodwa ke nawe umuntu wasezulwini wayekwazi ukuthi abantu abaphi amathalente ukuthi izinto basheshe bayibambe ngiyakhumbula enye ilokhuzana kwezindawo wayifica abantu bezinsizwa bebuye empini afika abatshele abantu abamthi selifikile izwi likaNkulunkulu phakathi kwenu kuyekeni konke lokho enikuphethe nithathe izwi likaNkulunkulu babekwenza lokho bese babhabhadisa bese ebafundisa umgidi bese beyawufunda ngokusheshsha asuka eKwaZulu eMampondweni zonke indawo uZulu ohamba wonke wayufika eMampondweni ehamba eshumala lokuhamba eshumala le ndaba efundisa lo mgidi uyawuthi uma umcabanga abantu basekuphameni wesabe uyawuthi noma ujabule kodwa uma ucabanga ubuka isimo senamhlanje ubuso ujabha buso ubona ukuthi ngampela izinto zithi ziyinkulu kodwa mayifika emhlabeni umhlaba ufike uzenze umkhulu ngaphezulu kwazo umhlaba ufike uyiphakamise wona bese ukuthi izinto ezivele ezulwini zibuke zincane zingelutho silelo qenjana ke abantu basekuphameni labantu abazothi ngempela umprofeti wayithunywa uNkulunkulu ngempela lento wayelethe emhlabeni kumele bekhona and awukho umlingo ozoba khona ukuthi lento ibe khona uzawufuna nathi siphume sihambe endleleni lapho kuhamba khona umprofeti sibakhumbuze nasebekhohliwe ukuthi hayibo bantwana basekuphakameni kwahamba indoda kuleli izwe indoda yomemo yayisho njalo indoda yasikhulusayo lapha ezweni lakithi yayithi yayihlabelela lensizwa ithi zazalwa kanye nami yayikhomba isikhala ithi yayihlabelela iqhamuka kulesi sikhala ithi zazalwa kanye nami anginakuthusa nasinye singabantu abanjalo ke nathi bantwana basekuphakameni sithunywe lokho ukuzotshela umhlaba iSouth Africa yonke nomhlaba wonke ukuthi kwafika indoda lapha yomemo kwafika indoda yasezulwini lo mhlabathi esihamba kuona kwanyathela umuntu wasezulwini kwanyathela umuntu wayengena umuntu kodwa futhi umuntu simele lokho bantwana basekuphakameni akumele sibe ngabantu abanovalo akumele kube singabantu abasabayo akumele kube singabantu ababheka ukuthi sinani noma asinani ngoba umhlaba uyakuminyanisa ukukholwa makufika kuwo uyakuminyanisa mhlawumbe ngokudinga nokweswele kakhulu ukuthi zonke izinto ofisa ukuba nazo zingaze zaba khona bese uhlale njalo usenhliziyweni ebalisayo sifisa ukuthi singabi njalo abantu basekuphameni ingabikho into usathane noma umubi ozositha ngayo ukuthi sisebenzele uNkulunkulu simsebenzele noma sidlile noma singadlile noma kumnandi noma ngemnandi noma kukuhle noma kungekuhle ngoba kuleli izwe lomhlaba esiguqe kona kwanyathela umuntu wasezulwini ezovusa into yasezulwini wayishiya kithi wayishiya kokhokho bethu namhlanje ibhekene nathi ngqo ukuthi nathi sidlulisele kubantwana bethu bantwana basekuphakameni uyawuthi uma ufunda lezi zihlabelelo ufunda umthandazo wokuvuka shaya uvalo ubone ukuthi lokhu kukhuluma akusikho ukukhuluma lokhu ukukhuluma ngaphezulu kwegazi lenyama
uthi uma ufunda umthandazo wesabatha ubone ukuthi lokhu ukukhuluma lokho akusikho kwasemhlabeni. Banenhlanhla abanye abantu uma befunda ukukhuluma kwasezulwini bayebeza ukuthi cha akusibona ubugagu lokho kodwa izulu lelikhulumayo. Bakhona abantu abanenhlanhla enjalo. Sho njalo indoda yakamchunu khona lapha eGoli. Ithi noma ungafunda isihlabelelo ngiyaye ngizwe ukuthi lokhu ukukhuluma akusikho ukukhuluma akusibo umkondlo lobo. Kodwa ulimi lwasezulwini. Inenhlanhla ke lensizwa. Ngoba yathi noma ilala inkonzo ekaBamelusi yasho yathi noma ngabe kuthiwa Ntuli bungangitshelanga ukuthi khona ingilosi ebandleni leno. Kodwa bengiyobona ukuthi ikhona into ekhona la. Bengiyobona ukuthi lokhu ukukhuluma kaBamelusi akusikho ukukhuluma kwasemhlabeni, akusikho ukuhlakanipha. Ukuhlakanipha kwasemhlabeni kunendawo la kuhamba kugcine khona. Kodwa lokhu ukuhlakanipha lokhu izulu. Isho njalo ke lensizwa. Ngithi ke banenhlanhla abantu abanjalo abantwana basekuphakameni ngoba imvama abantu noma sebekhuliwe baye bengakuzi ukukhuluma kwasezulwini. Noma sebekholiwe benza konke bangena emanzini kodwa indlebe zabo zingaze zavuleka namehla abangazabona lutho. Sisibangalisho esinjalo ke abantwana basekuphakameni sendaweni yomprofeti senyangeni kaMeyi inyanga yethu yokukhumbula umprofeti ukuthi sake sehle isimangaliso. Zasho njalo izixuku zasezulwini mangabe zimbona umprofeti. Zathi saze sehle isimanga. Zikhuluma ke ngomuntu ezazimbona zona ukuthi umuntu wasezulwini. Kodwa wathi mayifika lapha emhlabeni umhlaba waze wabona. Kwanalabo abayingcosana ababonayo ukuthi lo muntu uvele ezulwini. Bahamba endleleni bakhathala. Base begwinya umhlaba. Base bewuthanda nomhlaba. Base bekuthatha nokwangaphandle bekufaka khona lapha ngaphakathi. Yayisiyadumala lento yasekuphakameni. Yayisiyadumala lento kaNkulunkulu. Silapha kana sekuphakameni sizocwenga. Sizobuyisela izinto lapha ezayivele zikhona. Akusiyona into ezobalula le. Izodinga abantu abaqinile, nabantu abana ngamaqhawe, nabantu abangayikhathalele bona, kodwa abathanda uNkulunkulu ngaphezulu kwabo. Usho njalo wabilanga mayikhuluma ngomprofeti kwezinye inkonzo. Uthi bantu basekuphakameni wathi mayiqeda ukwemukela isidlo esemuliswa ukhonzekile inkosi yezulu endaweni senhlangakazi. Uthi waqala washintsha. Wangabe saba yilo ozelwe ngowesifazane nozelwe ngowesilisa. Kodwa wayeseyibona zonke izinto ezenzekayo. Uthi wabona ezulwini wabona emhlabeni. Unakho konke ukuhlupheka kwabantu wakubona. Neinsizi zabantu wayibona zonke. Kodwa ngomoya kaNkulunkulu wasumehlele. Uthi ngelinye ilanga kwafika inkosikazi nendoda. Babesuka ngapha koVerelem. Bengabantu abakhathazekile kakhulu. Benomntwana ogula kabuhlungu. Base bezwa udumo liduma kakhulu entabeni zasekuphakameni. Base bethi asimthathe nathi lo mntwana wethu. Mhlambe lo muntu kaNkulunkulu angafika amphilise lo muntu. Base begibela isitimela. Uthi ke babila ngabehla lapha koPhoenix. Base behamba ngeenyawo bebheke ekuphakameni. Ngoba izinto zokuhamba zayengakabiningi. Bafike ekuphakameni bafike balinda. Balinda nabo njengabantu bonke abafike belinda. Uthi kwathi ke ngelinye ilanga ke yayisiphuma indlondlo yomusa. Isiphuma ihlala lapha nabasebenza bezoyibika bonke abantu abayibikayo. Yayisifika nale ndoda nonkosikazi wayo ephethe lengane yabegulayo. Base beyibeka. Base bethi nanga umntwana uyagula. Siyacela umsindise lo mntwana. Senesikhathi eside egula selokhu azala uyagula. Wathula ke umprofeti akaze abaphendula. Bathi wayibukela le emaceleni, wayibukela emaceleni. Yaqala manje le ndoda yakhuluma ngamawala le ndoda. Athi hawu. Kanti uyakhetha yini wena? Mina ngize lapha wona kuthiwa umuntu kaNkulunkulu. Kodwa ngathi uyabakhetha abantu abasindisayo. Kanti umfundisi onjani? Ngoba uyabakhetha abantu. Wathula umprofeti kaNkulunkulu akaze abaphendula. Kwathi ngesikade abantu basekuphameni wayesebuza kule nkosikazi. Wathi inkosikazi uyafuna ningikhulume. Uyafuna ningikhulume. Basho kanye bathi khuluma. Ufuna ukwazi ingane ethi guliswa yini? Bacana baphambi kwesangoma.
bacana baphambi komthandazi noma lento ekhona ababoni baphambi kwesihlalo sasezulwini. Uthi kuba kumele usimayichaza isimo sika Shembe. Uthi uShembe yilati likaNkulunkulu ehlela ngalo phakathi kwabantu. Babe ngaboni bona bakhuluma phambi kwesihlalo sasezulwini. Babe ngaboni sebemphambi kwaNkulunkulu. Baba zimpumputhe. Yathetha le ndoda. Yathi uyakhetha kanti. Bathe wena umuntu kaNkulunkulu. Kodwa uyakhetha. Mayisebuzileke umprofeti kule nkosikazi ukuthi uyafuna inkosikazi ngikhulume. Basho kanye bathi hayi khuluma umuntu kaNkulunkulu. Khuluma mfundisi. Babembiza ngalokho akufikayo ngoba kwangakaqondi kahle ukufundiseka kwabantu. Kodwa sekuphameni yayisikhuluma, wayesekhuluma umuntu wasezulwini. Wayeseyikhumbuza le nkosikazi ukuthi uyakhumbula inkosikazi ngosuku oluthile ensimini yakho yamadumbe phansi kwesihlahla uthi kwenzekani. Yathula manje le nkosikazi yasikhumbula zonke izono zayo. Uthi kubabilanga wathi mayiqeda ukwemukela isidlo wayeseyibona zonke izinto. Wayesebona nezifo zabantu ezibaphethe. Wayesebona nokuhlupheka kwabantu. Wayesebona emhlabeni, wabona nasezulwini. Wabona naphansi kwamanzi. Bafika ke lo muntu onjalo. Bafika phambi kwesibuko sasezulwini. Esingazange sakhuluma indaba yengane babeyibeke phambi kwayo. Kodwa esafike sabuka indaba yabo, sabuka indaba yalonkosikazi. Sabuka inkambu yalonkosikazi. Silapha ke bantwana size kumuntu onjalo, size sibuke sasezulwini nathi. Sizoyibuka ukuthi inkosi yasekuphakameni sikufanele umsebenzi omkhulu kangaka wawuhluphekela. Sikufanele nokuhamba kwakho. Siyacela Nkosi ukuthi usiphe inhliziyo zalokhu kuhamba. Usiphe ingqondo zalokhu kuhamba. Usiphe isineke, usiphe konke. Ngoba kusikho ukuhamba okulula. Kakhulukazi lesikhathi esikhona njengamanje. Ngoba uma ungenile kakhulu emabandleni. Ungena kakhulu emabandleni, adala uthuthuva, adala ungezwani, adala ingxabano, adala nje konke okubi. Ngabikho uzinzo. Nabantu bamkhonza uNkulunkulu, bamkhonze manzonzo. Bamkhonze kabuhlungu. Kukhona ababazondayo. Kukhona ababakhonzisa kabi uNkulunkulu. Siyamcela uNkulunkulu wasekuphakameni ukuthi lo moya ubiyele lapha kuthina ungangeni. Singakhonzi kabuhlungu. Sikhonze ngokuthandana. Sikhonze ngokubambisana, sikhonze ngokuzwelana nokudabukelana. Sibe njengabantu abanjalo. Sithanda abantu abadala abaphakathi kwethu. Sihloniphe nabancane nabo bonke abantu nabazivakashelayo. Nampo baba bathandile kakhulu bazivakashela njalo. Bengazela ubala kule ndawo, kodwa bamfice uNkulunkulu. Bamfice uNkulunkulu abeze kuye. Bengafiki thina uNkulunkulu simxoshile. Simxoshe ngokungezwani. Samxosha ngokuzazisa. Samxosha ngazo zonke izinto ezikhona namhlanje. Nomhlaba uyabukisa kakhulu. Kakhulukazi ngiyabuka abantwana bethu ukuthi basenkingeni. Mhlambe nathi asisenkingeni kodwa kukhulu kakhulu njengamanje. Ngoba uSathane uyayikhangisa kakhulu. Zonke izinto ezayingenziwa usiyakukhokhela uSathane ukuthi uzenze. Zonke izinto ezayingenziwa usiyakukhokhela. Ngibonile kakhulu labantwana laba abancane balesikhathi sanamhlanje bayiphilisa ngayo lento yokufaka izinto la kuma social media. Okungeyona into embi kodwa ke kuhamba kube kubi. Siyacela uNkulunkulu wasekufana abavikele abantwana bethu. Ziningi kakhulu izinto ezenzekayo kulezi insuku. Angikhulumi ke ngazo. Ngikhuluma indaba kaShembe, indaba yomprofeti. Wasiyabuza umprofeti kule nkosikazi ukuthi ngikhulume yini inkosikazi. Yayisithi le nkosikazi khuluma, nale ndoda yathi khuluma. Yathi kwenze njani? Wayesethi umprofeti uyakhumbula yini ngosuku oluthile ensimini yakho yamadumbe ngaphansi kwesihlahla ukuthi kwenzekani? Wayesethi le nkosikazi, wayesethula le nkosikazi. Akabe sakhuluma. Yasimjikela indoda. Khuluma nkosikazi, kwenzekani lapho?
kwenzekani lapho? Yathula manje inkosikazi yabheka phansi ngoba ibicabanga ukuthi ifike kumuntu wasemhlabeni, ibicabanga ukuthi ifike kumthandazi, kanti ifike phambi kwesibuko sasezulwini, ifike phambi kwelade lasezulwini elehlile lehlele emhlabeni ngoshembe. Wayesethi-ke nkosikazi, le ndoda yafika lapho phansi kwesihlahla, wenzani nayo? Nenzani naleyo ndoda iyafika lapho phansi kwesihlahla? Awu yaqala manje indoda yathetha manje, yathi wenzani nkosikazi? Wathi umprofeti ngisakhuluma, wathi le ndoda le ngane nithi angiyithandazele, angeke ngiyithandazele ngoba akusiyona ingane lena kodwa ishawo. Le ngane akusiyona ingane, ishawo. Futhi le ngane yano angeke mina ngiyibeke izandla ngoba le ngane akusiyo ingane yesibusiso kodwa ishawo lesi. Uthi-ke wabilanga kwathi makwenzeke njalo, yayisithi kuthela kakhulu le ndoda ibuka lo nkosikazi wayo, yayisithi kuthela kakhulu. Uthi-ke basuka lapho phambi komprofeti sebelwa kakhulu, behambe bexabana endleleni. Indoda ifuna ukushaya unkosikazi, ithi kanti uthi ngihamba nomntwana nje, kanti uyazi ukuthi kwenzekani? Base besuka lapho-ke behamba nalowo mntwana, kodwa isibuko sasezulwini noma isihlengo sasezulwini seyinqaba ukuhlenga lo mntwana ngenxa yesono somzali wakhe. Sathi ngeke ngimthandazele lo mfana, lo mntwana, ngoba akusiyona ingane lena, ishawo wena, ishawo uNkulunkulu, ngoba lo monakalo noma lento ayenza phansi kwesihlahla wayekhona uNkulunkulu wakubona. Ngithi yona sekuphambeni siphambi komuntu onjalo, uma kuyile nyanga sikhumbula umuntu onjalo, sikhumbulisa ngoma sasezulwini, sikhumbula umprofeti kaNkulunkulu, sikhumbula isithunywa uthumekile, sikhumbula umuntu okwathi noma wayenakho konke engaswele lutho, kodwa lathi malifika izwi lasezulwini lini namhlanje siyakubiza, sikubiza entabeni zaseNatali, entabeni yasenhlangakazi, okwathi noma kwakulukhuni kangakanani kodwa wayinikela waphuma, wawushiya umndeni wakhe, washiya amakhosikazi akhe, washiya abantwana bakhe, washiya izwe lakubo, washiya konke ayikuthanda, wathatha uhambo owayingalwazi, wathatha uhambo lwasezulwini, wathatha uhambo lwaluyingozi ngendlela esimangaliso. Owathi mayifika lapha ezweni laseNatali, bathi bafika ngomhla ka-10 March, efika lapha eThekwini, efika eMsizini, sekwase-Durban Station namhlanje na, wafika wahlala khona. Wayesiyabuza indaba yasenhlangakazi, base bethi abantu abaziyo, hayi inhlangakazi kude kakhulu mawulapha, futhi indawo eyingozi kakhulu le, yakusondela kuleyo ndaba. Abantu basekuphambene, kodwa ngoba izwi lase limsusile ezweni lakubo, waqala washumayela khona ezweni laseThekwini, washumayela wakhuphukela eNanda, washumayela lapha eNanda, waze wakha umuzi wasekuphakameni, okuwumuzi wokuqala, owumuzi kaNkulunkulu, owakhiwa ngumprofeti Isaiah Shembe mhla evusa uNazaretha. Noma singasayi ekuphakameni ngenxa yezizathu zepolitiki yamakholwa noma yomndeni wakwaShembe, ngisho njalo ungashi yamakholwa ngoba, kodwa umuzi wasekuphakameni uyohlala uyigugu enhlizweni zethu ngoba uyiJerusalema lethu, uyizinto zonke kithi. Sawakhelwa umuntu wayevela ezulwini, waba umuzi wavela ezulwini, waba umuzi wezwi lasezulwini. Bantwana basekuphakameni, wathi maye wakho umprofeti lo muzi, wayisakha izindlu. Ngiyayikhumbula ezinye amagamazo, ezinye ngiyayikhohlwa, kodwa ngiyakhumbula kukhona indlu kwathiwa kabheka uZulu. Sho njalo kumfundisi uMagwaza, uthi bafana balapha embelebelena nonke nihambeni lapha ekuphakameni kuseduzana, niyobuka ukuthi yayingaphi indlu okuthiwa ubheka uZulu, lalingaphi lona isango lamakhosikazi, lalingaphi isango lamakhosazana. Ithi niyobuka nje bafana basekuphakameni ngoba lo amuzi umuzi kaNkulunkulu, noma ungaqhwageka ngendlela oqhwageke ngayo, ungabusaba ngomaNazaretha wonke, kodwa wona umuzi kaNkulunkulu, umuzi kaNkulunkulu, iJerusalema lethu. Noma sedlula khona siyabukisisa, sisho ukuthi ha kwakwafika isimanga lapha. Wayehlala umuzi wehle ezulwini, wayehlala umuzi wehlela thina. Sathi sanikwa indawo, sanikwa i-head office lapha imithandazo yethu nathi esithi masithanda sithi uNkulunkulu wasekuphakameni, njengabantwana bethu, abantwana okhokho bethu ababethi Jerusalema, nathi sanika umuzi lapha masithandaza khona,
sigqolozele khona njengokhokho bethu begqolozele iJerusalem. Sehle isimanga abantwana basekuphakameni. Sehlela phakathi kwethu. Ngithi ke ngikhumbula umuzi wasekuphakameni ngoba ilapha khona umprofeti owasakhela khona iJerusalem elisha. Wasakhela umuzi kaNkulunkulu. Wasakhela ikhaya. Abantwana basekuphakameni. Ikhaya eliyikhaya lenyama nomphefumulo womuntu. Ngoba ukuphakama kuthina kuyizinto zonke. Ukuphakama kuthina kuyizulu. Ukuphakama kuthina kuyikhaya elikhulu. Kodwa asangeni khona usizo olukhulu yilona. Sonke nje basilapha nje sikaze sinyathele khona ngoba sizalwe umuzi siphaphame umuzi sekusebuhleni. Saphaphamela khona, sakhulela khona. Akusangeneki lapha. Kodwa angeke bese sithuka umuzi kaNkulunkulu ngenxa yabantu. Siyohlala njalo sithi umuzi kaNkulunkulu lona. Noma sekunjani kodwa siyohlala sithi umuzi kaNkulunkulu. Noma bese nqabela ukuthi singene khona siyobona. Noma siyobeka imbali lapha khona okulele khona amathamba ingcwele. Kodwa uyabona uNkulunkulu wasekuphakameni nomprofeti uyakubona lokho ukuthi siyafisa kodwa bakhona abavimbile. Kukhona abathi into yakithi le, into yakwethu lo. Into endlu yakithi le. Ngeke ningene nina. Ngoba nilandeli mina. Isimanga ke lesi abantu basekuphakameni. Usizi lwamaNazaretha lo. Usizi lo lesibhekene nalo. Ukuthi noma besingehlukana kangakanani. Ngiyekubone abantu abaningi bayebevama ukugibela abangamaKristu bayiJerusalem. Akekho owathatha iJerusalem wathi elakubo. Kodwa lavuleleka konke umuntu osenkolweni kaYeshua. Wonke umuntu uyakwazi ukugibela eJerusalem afika abuze ukuthi ukhonze sheshi noma ukhonze luthela. Yathi mase efikile nje bese bemngenisa bese engena khona. Bese bembonisa indawo ezingcwele engamagugu bethi nakho yana lapha yana. Kwakwenzeka ukuthi lapha yana. Kwakwenzeka ukuthi lapha yana. Kwakwenzeka ukuthi lapha yana. Kodwa thina amaNazaretha sibe nebhadi elisimangaliso. Kuvele kwasuka indoda eyodwa yaqhaga umuzi wonke kaNkulunkulu. Usizi lolo bantu basekuphakameni. Ngikhuluma ngalo ngoba sikhumbula ubaba mkhulu. Sikhumbula umprofeti. Angikwazi ukungabalisi ngento esihluphayo. Ukuthi iJerusalem namhlanje abantu basagibela bahambe be eJerusalem. Bafike babuye basixoxele ukuthi sifice kunjena, sibuye khona ethuneni lendodana bekunjena, basibonisile. Kodwa bekwakulapha ezweni lakithi, ngabe kwasuka indoda eyodwa yaqhaga ithuna yathi lami leli thuna. Ibhadi lamaNazaretha eliwehlele abantu basekuphakameni. Ibhadi lamaNazaretha. Isho njalo ingoma ka45. Isho njalo ingoma ka45. Mhlambe angqonqoze ngaka umprofeti. Ake wentombi yaseNazaretha. Take mawukhale upompoze. Zeke wentombi yaseNazaretha. Take mawukhale upompoze. Ahuke ngehlazo elikwehleleyo. Awezwe esenilakini. Nazizwe lalani usuluzo-ke naphambi omsindi. Sikezizwe lalani usuluzwakele nawe phambi komsindisi. Ahuke wensizwa yaseNazaretha. Ake nawe khala upompoze. Ahuke ngehlazo elikwehleleyo.
Ake wena nsizwa kaShaka. Nami ngisho njalo nasekuphakameni. Nami ngisho njalo ngithi wentombi yaseNazaretha. Nawe insizwa kaShaka, insizwa yaseNazaretha. Khala umpompozo ngehlaze lokwehleleyo. Ngoba iyakhathaza kakhulu lento. Ngoba iyabuqeda ubuNazaretha. Kuthi zonke indawo noma izinto ezingamagugu aseNazaretha kodwa zinqwahe nabayingcosana. Zinqwahe nabayingcosana. Iyawukhathaza leyo nto, iyabuqeda ubuNazaretha. Iyabudla kancane kancane. Ngoba khona indawo ezisimangaliso. Siyakhumbula lapha eLethezini eMthwalume. Wafika khona umprofeti. Wathi bantu abami asimbeni lapha. Kwambiwa lapha. Kwambiwa. Wathi ngizobubhadisa khona lapha. Bathi masebemba. Wayesethi lapha thina boShembe kunamatshe ayisithupha esawafaka lapha. Mhlasisekela umhlaba. Kwasho njalo abantu basekuphakameni. Kwambiwa abantwana basekuphakameni. Laphuma itshe lokuqala. Laphuma itshe lesibili. Aphuma amatshe ayisithupha. Ngakusasa leyo ndawo kwaba iziba kwabhajatiswa khona. Kodwa namhlanje lawo matshe angeke sawabona. Kwasuka indoda eyodwa nje yakwaShembe ngesibongo yafika wathatha. Asemzini nawo namhlanje. Bawufuna ukutshela abantu, ufuna ukutshela wonke lamanatha akhona namhlanje aphendukayo. Kuthi silandele isimangaliso somuntu owakhuluma ngamatshe engaphansi komhlaba. Njengoba babilanga washo, wathi mayesebukela isidlo abantu basekuphakameni, wayeseyibona zonke izinto. Wayeseyibona phansi kwamanzi, wayeseyibona ngaphansi komhlaba, wayeseyibona inhlupheko zabantu, wayibona izifo, wayibona nezigulo zabantu. Masihamba ke nabantu sifuna ukwenza ubufakazi bokuthi ke nanka amatshe ayisithupha owathi mayefika kuleli izwe lalapha eMthwalume wayesewabona engaphansi komhlabathi, wayesexoxa indaba yawo ukuthi sawafaka lapha thina mhlasisekela umhlaba abantu basekuphakameni. Kodwa namhlanje ngeke sawabona la matshe. Kwasuka indoda eyodwa wathatha yathi awami la matshe. Awami la matshe. Ngizothi awasekho. Ngiyangixolela uma ngikhuluma ongeyikhona. Kodwa ngizwile ukuthi khona indoda yabaShembe yafika wathatha. Asemzini nawo namhlanje. Mhlawumbe ingane eyilola kubona omese. Mhlawumbe ihleli phezu kwawo, asazi kwenzakalani. Ngoba isekho emhlabeni. Usizi ke lolo lukaShembe. Ayikho into ebuhlungu nje ukuzala izingane engezwani. Ayikho into ebuhlungu njengaleyo ngoba kuthi konke into yakhile bese iqhaqwa ingane yodwa bisithi ngiyayo. Bese zonke izingane zakho zihlupheka. Zihlupheka kodwa uyise enakho konke ezenzele konke. Sizingane kaShembe zonke. Bathi babehamba nomprofeti, wayethi mayifika noma kuthiwa ikhehla noma ingane encane noma umuntu ongakanani noma isalukazi, wayefika athi mntanami. Basonke sabazi izingane zakhe ngoba wazizala kabusha. Kodwa abakhona ke abaye bethi bayizingane zikaShembe kakhulu kunathi. Angazi ke noma bagcina kakhulu nomthetho kunathi noma abanjani. Kodwa abakhona baye bethi thina baye basifundele ngisho incwadi. Bethi wathi uShembe vusa omunye endlini yami. Bese bethi ke indlu yakhe wayesho bona ngoba wabazala ngokwenyama. Sonke thina wasizala ngokamoya selutho. Namatshe baqhoga ngenxa yalokho. Nemizi emkhulu kaShembe bayiqhoga ngenxa yalokho. Abasangeni thina. Kodwa uShembe wayithi kokhokho bethu mabefika ethi mntanami sibe zingane zakhe ngempela. Singabantwana bakhe. Namhlanje siyaphikwa. Siyenqatshwa. Senqatshwa zizukulwane. Ngithi kubhlungu bantwana sekuphakameni ukuba ube indoda enotho. Bese yonke into yakho abantwana bakho sebesele bese bengezwani. Bese kuthi othema kufica ukuhamba emhlabeni isiphethe siphethe oyena athi sami lesiphethe engathi isiphethe sethu lesi. Washiya lesiphethe sashiye lo baba obe drive imoto athi imoto yami le ngayishiye lo baba. Ingabe kusaba imoto yomndeni, ingabe kusaba imoto yezingane. Obelusa mhlawumbe wayinkomo athi zinkomo zami lezi. Akuzona ezeni wayishiya kimi lezi inkomo baba ngoba wayekushiye ezelusiwe. Wabelusa umhlambi wezimvu athi izimvu zami lezi.
usize bantwana sekuphakameni lokuthi mangabe usala abantwana bengezwani usungenalutho ngoba lo yena oyomshiya uyohamba emhlabeni ephethe isipete uyosala nesipete kodwa kuneyinkomo eziyinkulungwane kodwa kuzona ezakhe ngoba leyo bezelusile uyothe ezami inkomo sibe nesho njalo ke bantwana sekuphakameni kusuka amadodana abashembe ngesibongo kwathi sekuphakameni wathi ukuphakama okwami wonke lo muzi akusangena umuntu ozongena lapho uzovuma mina ukuthi nguNkulunkulu siyahlanyana emakhaya sinqabula ungangeni ngoba ngeke siyongena sikhothamela umuntu sithi uNkulunkulu siye kuNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba ngikhuluma lezi zinto sekuphakameni ngoba ziwusizi lwamaNazaretha ziyukuhlupheka kwamaNazaretha ziyisimo amanathi abhekene naso ngoba siyakhula kakhulu njengenkolo yobuNazaretha kodwa nomubi uyakhula kakhulu ngaphakathi konke okwangangeni uyakufaka naye ngaphakathi konke okwangenziwa naye uyakufaka ngaphakathi konke okwakuthiwa kudliwa sekuyadliwa namhlanje konke okwangaphathwa ngesandla sekuyaphathwa namhlanje konke okwangathintwa sekuyathintwa namhlanje sikhona into sekuphakameni sitshelwa singabafana basekuphakameni ukuthi iNazaretha kaliphuza utshwala aliphathi ngezandla kodwa namhlanje amanye agaya utshwala emzini yabo sikhule kuthiwa iNazaretha aliwadla amahewu aliwaphuza amahewu sizovusa leyo nto abantu asafana njalo inathi aliwaphuza amahewu namhlanje ngisho njalo abantwana bakholwa ngithi inathi aliphuza amahewu uyathi umama wami ayingxokela inyanga yezulu inkosi inyanga yezulu yazi ziyazi emngceleni zengene phakathi qala kuba mahewu kuyogcina kutshwala aswadla amahewu ingakho uShembe wagaranta ngathi thina amaNazaretha wathi noma ngashaya inyoka nangeke nife wathi sivukile isizwe sikaNkulunkulu esiyothi masinyathele inyoka nofezela kungasenzi lutho noma inyoka ikushayile kodwa ngeke ufe ngoba uyiNazaretha wathi kodwa uma udla amahewu uphuza amahewu iyokushaya inyoka ufe bangaka abantu abaphuza amahewu namhlanje hayi amahewu utshwala angikhuluma ngamahewu namhlanje khona manje aphuza utshwala kodwa aliphathi utshwala ngezandla uthi ubabilanga ngisho ibhodlela likaBhiya lisemzini wakho notshwala ngangabizwa enye insizwa ngilapho kwamasho ithi sidlala isitokfela la sidlala isitokfela sifisa ungene nawe ngoba sasifunda nawe uyindoda esazi ukuthi ithembekile sifaka abantu abathembekile esitokfela asifaki nombani ngijabule nami ngithi hawu hayi ngizokufaka lapha esitokfeleni bese ke ngithi ke imalini cha sikhokha imali nenzani kanti sithengisana utshwala sithengisana utshwala nje uma ngabe unomcimbi ungathengi utshwala ufike nathi siyiclub kaTshwala ankosana le ngikhuluma ngayo sikhonza nawo lapha embelebeleni kodwa ithi angingene eclubini kaTshwala ake wensizwa yaseNazaretha nawe khala umpompoze zeke wensizwa yaseNazaretha ake nawe khala umpompoze sizosho njalo ntwana bokuphakama sizosho njalo masekuphakameni sizothi leyo nhlanzi yobuNazaretha bukaMprofethi namhlanje ivukile ngathi endazi kuba lula ngoba sizophikisana zonke izinto ezingamagugu lapha endlini kaNkuluNkulu sizolwa nazo siyinqabe siyiphike mawuShembe wathi amahewa aphuzwa sizophumela obala siyamahewa aphuzwa mangabe into ingenziwa kuphakameni azuba namahlono okukhuza sithi le nto ayenziwa ingakho ngithema ngithi akuhlabelela umuntu ngase ngithi ngendlela yasekuphakameni ngoba abantu basekuphakameni nokuhlabelela kusekho
kodwa into eyidabukise ukuthi lezi ihlabelelo mhla ifika kumprofeti zayilethwa ziyingilosi ilethwa ziyithunywa zasezulwini kwakufike kufika ihlabelelo nendlela okuyihlabelela kwangafiki nje ihlabelelo kuphela ukuthi wena uzothatha noma yipi tune yezwe lakini thathe noma yipi tune oyithandayo usuhlabelela ngayo isihlabelelo nesihlabelelo sineshuni yaso esihlatshelelwa ngayo sengiyibona nakhona lapha phakathi kwethu thatha isihlabelelo umuntu asikhombe ku135 ngisho singayena u135 uzukule shuni akusiyona la sihlabelelo ngoba ukhala ukuthi ngoba ishuni yasekuphakameni usiyayixovela akuhambi kanjalo isihlabelelo sasifika neshuni esihlatshelelwa ngayo sifika nezithunywa zasezulwini akwenzeki iphutha uthi uthatha ishuni esinye isihlabelelo usuhlabela ngayo esinye isihlabelelo uyayimosha into kaShem zithini ithunywa ezafika nesihlabelelo bethini abasezulwini abaphakathi kwethu la bavume bathini nisho ukuthi abantu basekuphakameni silo mthombo omele ukuthi umnatha avuke sakhishwe ebuhleni abantu basekuphakameni sakhishela ukuthi sivuse kuNazaretha ingenzeki nangephutha ukuthi sithi mase sikhishiwe bese siphinde siyachitheka abantu bachitheka kalula sakhishwe ekuchithekeni kodwa uthi usukhishwe ekuchithekeni usuchitheka nawe nenibone kuyipolitiki lento lisuka iqembu lepolitiki lithi niyabheda nina ANC into ephelayo niyaphela lento yenu athi sivule elinye iqembu thina bavula iqembu elinye bafike bachitheke ngani bachitha nakhona labo khona sevule elinye khona kulona leli asiyona into enjalo asingabi into enjalo azange saphuma ebuhleni baye besithuke ngendlela bethi nakhishwa ukuthanda ikhundla nakhishwa yini sakhishwa izwi likaNkuluNkulu elathi lento lena ayisahambi lapho umprofeti ayihambisa khona akufanele mase siyilapha futhi sibona lethina futhi sesenza izinto eziphambene noMnazaretha sibona sesidansa ku Facebook sesidansa ku TikTok sesithinta utshwala sesidla nabangakholwayo siganana nabangakholwayo akuzokwenzeka ngoba inathi aligana umuntu ongakholwayo akuphuma umshado waseNazaretha emzini ongakholwayo ukubasa ukufuka izinja kona akwenzeki lokho and akuzoqala ngathi umuntu lapha ephumile yedwa ekhaya koyosafuya izinja thina sibe simshado phambi kwaJehova wasathi umshado ukwethulwa kwabantu abaganene phambi kwaNkuluNkulu ngeke sihambe siyingangeni zabantu lapha nasithi ngoba sizekini sizokuganisa kini ngoba vele lemshado yasemakhaya kwangiyona imshado yasekuphakameni imshado yasekuphakameni yayishade esontweni iphelele khona kuphele kanjalo kodwa ngenxa yobuthakathaka babantu kwagcina sekuthiwa hayi ke qedelana ekhaya kwafika kwachitheka ekhaya amanje afuna ukuyokuqedela ekhaya afike emakhaya akhonza amadlozi agaya utshwala kwakuyinto kwaphela ukukholwa kwathi finish funda kusana khona encwadini ethi sijumela zonkosi ilapha kuverse 44 amen ningabuyele emumva amaNazaretha ningaphuza utshwala noma kuthiwa uNkulunkulu uyaphuza noma ngaqhanga umuntu ethi uNkulunkulu uyaphuza nina ningaphuzi nina manje ningaphuza utshwala umuntu ophuzayo lapha ekuphakameni umuntu ophuzayo lapha ekuphakameni ningesabi ukumkhipha noma yimi nje mani ngibona ngiphuzile nisho nithi baba ngoba usuyaphuza lapha ekuphakameni hamba uye kwenye indawo uyothi mhla uyekayo ukuphuza bese uyabuyela ekuphakameni ngeke nginiphikise ngeke nginiphendule ngiyobopha amasakana ami ngaleso sikhathi bese ngiyahamba ngoba angisiyo into enkulu uma ngilapha ekuphakameni into enkulu lapha ekuphakameni nguNkulunkulu owehla ezulwini weza emhlabeni ngoba ethanda abantu bakwaZulu amen lo wehla ezulwini weza lapha emhlabeni ngoba ethanda labantu bakwaZulu amen amazwi lawa kababila enjengoba enjalo
awaqedwanga awancishiswanga, kodwa kuvela ukukhuluma masikhuza utshwala bese bethi leli bandla elamasiko. Akusilona ibandla lamasiko lawa ezizwe zabantu abantu, kodwa ibandla lelamasiko asezulwini, ibandla likaNkulunkulu. uShembe leli bandla mhla elakha akasifihlelanga. Kuleli bandla engilekhayo ngelikamenzi wezulu nomhlaba, ngelika Jehova, wasichazela konke. Abaqhamuka sebethi ibandla lakwaZulu, ibandla lamasiko, ibandla lani basuke behlubuka, bangena ukuhlubuka. Ngoba mhla uShembe likhanda leli bandla akazange afihle ukuthi nina amaNazaretha niyibandla elikhulu likamenzi wezulu nomhlaba. Inkosi yenu yinye nguJehova kuphela. Ngisho ukuthi yona sekuphakameni ngivusela izinto ezinjalo ngoba uthe umfundisi uMemela ma singayikhuluma imithetho yasekuphakameni sizoba nenkinga. Sisuke singakaqedi ngoba liya ngokuthamba ivangeli ngokuthamba igcina yonke indaba ababamkhulu isiphela. Igcine isichitheka. Ayikho into yasekuphakameni engenayo indlela ephathwa ngayo. Ngisho isihlabelelo lesi sinendlela esiphathwa ngayo. Asiphathwa njengencwadi, inovel, mhlambe ebhalwe uDBZ Ntuli. Kodwa sinendlela yokuphathwa yasekuphakameni. Awudlalisi ngasingane. Siyanqatshelwa sisibeka sisibeke eduze kwenyawo zethu. Kodwa sisiqhelise siqekelele ngoba incwadi eyingcwele. Abakhumbulayo thina sakhula emazweni akithi kuhlasela kakhulu amaZulu. Laduma kakhulu izulu ezweni lakithi. Sase sithatha isihlabelo sisibeke lapha nasinobaba omkhulu bese sibheka ngasemnyango ishaya imbani idlule, sasingabetheli imizi, sasingenzi lutho, sasiphila ngoShembe. Sasiphila ngoShembe. Sasingevele silikhonza ifoto kodwa sathi sisebenzisa ngoba ubuso basezubuso obavuma ukuthunywa uNkulunkulu, ubuso bamsebenzela uNkulunkulu, ubuso bomuntu owathi ngiyinceku mina ithunyiwe, wathi nguthumekile, ongazange wama lapha wathi wane ngithunyiwe nje nami senguNkulunkulu. Angiboni sasingalibeka ifoto lomuntu ayisho njalo ngoba sabeka ifoto lomuntu wathi ningibona ngilapha nje ngithunywe uNkulunkulu, ngize lapha nje ngizovuza umsebenzi kaNkulunkulu. Saze siyalibeka ke siphila ngalona sekuphameni. Ngisho iBhayibheli awudlalisa ingane ngisho ngakhala kangakanani, awudlalisa ingane ngalo. Ngisho ingane ezincane kuyenzeka mhlawumbe emakhazi sithathe isihlabelelo zifunde ngaso kuhlabelelo, kodwa ziyafundiswa. Ngiyakhumbula wathi mawuthatha isihlabelelo uthi ufunda umthandazo uthi izandla usuyigezile yini ngoba into engcwele, izitshe ezingcwele iphathwa ngobungcwele. Ngisho ukuthi wona sekuphakameni ngiyakuveza lokho ngoba kuhamba izinto mase niyiphatha isikhathi eside nijwayele. Ngakho zomunye wayithatha isihlabelelo mase ebhala iminikelo bese beka la phezu komprofeti, bese ebhala envelope yakhe, abhale phezu komprofeti, abhale iminikelo yakhe, ayikhothe eminye ayibeke eceleni. Ngasho ngathi ayikuhambi kahle. Ngayibuka isikhathi eside lento ngathi ngeke ayihambi kahle. Ngathi ngeke ukwathi uthatha isihlabelelo usenze idiary usubhalela phezu kwaso, phezu kobuso bomuntu oyingcwele, phezu kobuso bomprofeti usubhala wena. Athi angeke wenze. Ngabuza kwabanye ngathi ma usunikela uyasifaka envelope nje, ma ngabe sengiqedile sathina nje sikhule kudala sasithi masibhala incwadi base sithatha le glue siyikhotha bese ayivala incwadi bese sifaka eposini. Kodwa umoya kaNkulunkulu wangenqabela mina ukuthi ngiyikhothe le mnikele engizoyifaka embengeni. Ngabona ngathi akufanele ukuthi ngiyikhothe. Ngiyivala envelope yami bese ngiyifaka kahle ngaphakathi ukuthi umnikelo wami ungaphumi, bese ngiyiphatha ngesizotha ngiyifaka embengeni. Angeke ngisaba ukuyikhotha ngoba ngiwazi amathami. Imvama nje amathe nobungcwele akuhambisana. Amathe nobungcwele akuhambisana. Ingakho enye insizwa uzoba indaba ende ngeke ngisayikhuluma. Kodwa khona lapha ekuphakameni noma kuthiwa uphethwe mhlambe uyakhwehlela, awuvumelele ukuphimisela phansi. Asiphimisi lapha ngoba singabantu abahamba nezingilosi. Wathi uShembe mawungena ekuphakameni uthi ngiyikhetha inkosi yasekuphakameni, kuyakhishwa ingilosi bizihamba phambi kwakho. Awazi noma ingapha, awazi noma ingapha, uzohlala utshaka amathi waphimisela kanti usuphimisela abantu basezulwini abakugadiwe. Seyinqatshela ukuphimisa
senqatshile ukuphatha izihlangu zivivinye kwathiwa ngoba nihamba nezingilosi nina ngabantu abangcwele ingilosi ka23 ensizweni ingilosi ka25 kwesifazane ingilosi ka14 kumama ingilosi yesabatha ingilosi yokukholwa ziningi ingilosi ezihamba nabantu kodwa lezo ingilosi mawuhamba nazo ufuna uhambe ngokuqonda ungahambi uphatha izihlangu njengobana amanyathelo asebuyele emuva esiyavivinya ngezihlangu ngisho abefundisi bakhona akwenziwa lokho eNazaretha noma ngathiwa kumnandi kanjani ngisho izihlangu lezokusina azivumeli ukuvivinya ngazo asishawe isihlangu sokusina ngapha ngemuva yazi umbombo waphatha induku mangihamba isinto ishaya izihlangu sikufuna udate asishawe isihlangu sokusina siphathwa ngobungcwele sitshe singcwele lendlela esiphathwa ngayo esokudumisa uJehova kuphela uhamba uphimisa khona abantu babe bamba ikhala elingapha afinyele ngapha phinda bambe elingapha afinyele ngapha akwenziwe kuphakameni lokho mawu sihlale siphatha amaduku kanjena noma ithishu bamba ikhala bese kulapha usulahla ngendlela ehloniphekile mawu ngabe kuyithishu awufinya usijikjela Sasi ngabanye abantu basekuphakameni mhlawumbe shembe ekhanda amanazareth ayikhanda abanye abantu umuntu wayefika ahluke phambi kwabantu bonke sho njalo insizwa mangisebenza lapha SABS yes ngihleli ke sengithatha umshana sengiyashanela nje ngithi angishanele nami ngizakhela ugazi phela kubelungu ngoba ngifuna ukuthi ngihambe ngibe ngiqashwe lapha sengiyashanela nje sesiqedile ukwenza esikwenzayo ngangisebenza nomunye umlungu ngumsiza sihlole ofish before bangene emarket lensizwa ke siyaqeda ayisesiqedile emfukantuli phumula ngizokubiza imanga udinga sengiyahlala sengithatha umshalo ngiyashanela kwase kuzenye insizwa iza kumina ifika ithi uyiNazaretha yini singahenga iNazaretha hawu ngiyakubona abantu azwane indawo engcolile vele ngabona ukuthi ngeke uzovela ushanele ngoba indawo engcolile ngashaya uvalo ngoba mina ngiklinela ukuthi ngingcela kubelungu lo nto ngiklina ngoba ngiyiNazaretha hawu mageda la ngishaya uvalo lokuthi angiyona lento umhlaba welindele noma ngiyenzile ngenhlanhla into right kodwa isizathu sami besi wrong lo uthi ngiyazi amanyathelo azwani nokungcola azwani ahlale eshanela ngisho emzini nawo ahlale eqoqa izibi ahlale eshanela ngibonile ukuthi uyiNazaretha yazi ngibone ngiza lapha ukuthi hayi iNazaretha kaleliya kusenjani namhlanje kusenjalo na akube njalo ke ngoba siyumthombo konke asekuphameni siyumthombo ovuswayo sibuya kobuNazaretha ezweni nasemhlabeni sikubuya kwenkolo kaJehova ngisho ukuthi ke asibe ngabantu abanjalo abantu asekuphameni asibe lawo manatha aqashekayo ayithi mayifika umqasho efika umlungu efike ema abona isihluthu abona iqhaza ayifaka iqhaza ke lawo manatha aqala bese donsa wona bese ethi nanga umuntu engizomqasha ngoba labantu abantshontshi labantu bathembekile abangeni kuyitoyitoyi abahlale becomplaina kodwa bathembekile bayasebenza sasingabantu abanjalo sasingabantu abanjalo sasingantshontshe sekuyantshontsheka ke manje kuyantshontshwa abantu noma bekholiwe angazi kudalwa yini lokho baningi abantu abanezinto emakhaya abo ababuya nazo emsebenzini bethi hayi sasebenzi lento ungayiceli ngani mayingasasebenzi awuyicela nje ubuyazi ngeke kuvume singakwenzi lokho singantshontshi ningakho nami into engiyibona ezinye sesemotweni ngisona emsebenzini ngihlala nawo ngicela ngiyibuyiselile ngoba ngisaba ukuthi noma into bengayithathanga ngokubona kodwa the fact sengiyibonile ufuna ngenze iqhinga lokuyibuyisela ngoba asibona abantu abantshontshayo asona amasela kasebi nangengozi asibuyele abantu asekuphameni sibe yileyo nto ngoba singase singayikhulumi lezo zinto sizothi siphume ebuhleni thola ukuthi sesiyilapha kodwa yonke imikhuba size nayo sifana nabantwana baseGibhithe abakhishwe eGibhithe wathi uNkulunkulu ngicela ngikhonze ehlane bathi mabefika ehlane yonke imikhuba yaseGibhithe bayikhumbula basebeyenza bonke imikhuba yaseGibhithe bayikhumbula basebeyenza base bethi hayi kwakuwukuthi yonke into uJehova athi banika yona beyiqhathanisa neGibhithe bethi ngane eGibhithe sasi kwakunje eGibhithe amanzi asingaswele eGibhithe ngoba iGibhithe alizange laphuma kubona kungayihlaza abantwana basekuphakameni ukuthi sithi sikule ndawo siphinde mawumuntu esibuka asibone ngathi
sisengamaNazaretha esaphuma kuwo. Kumele ube khona umehluko. Kumele ube khona umehluko. Asibe isizwe sikaNkulunkulu. Asibe isizwe sikaNkulunkulu. Zonke izinto bathi-ke ithi-ke indoda eyayisifundisa ithi mawukhipha amathe njalo waphimisela phansi uthi kwenzeka amathe ahlalele ngiloso ohamba naye. Ahlalele ngiloso ohamba naye. Kodwa mhla kwehlukana isidumbu senyama nesomoya lamathi kade wathimisele ngilosini ayoba kwesakhe isidumbu sikamoya. Bese ungangena ezulwini ngoba unento unamathe owaphimisa unamafinyilo ohamba wakhafula endleleni ahlele kuwe angafuneke ezulwini. Ungabisabanjwa izono ubanjwe indlela ubuyiphatha ngayo. Yonke le ndaba yemthetho ingabisabuzwa kuwena uvinjwe into oyiphathile noma oyinameke yona usesenyameni bese ingakungenisa ezulwini buse ungafiki kwehlulelweni uvinjwe ukuthi akungenwa nalento. Isho ukuthi kana sekuphakameni siphathe njengamaNazaretha singavami ukutshela abantu singamaNazaretha. Akosha abantu awuyinazaretha wena ngiyakubona. Ungavami ukuyichaza ukuthi njengoba ngibona nje ngimfundisi uNtuli cha yini uyichaza ngalokho. Ufuna kusha abantu ukuthi hawu kodwa ngathi khona indawo. Ngathi khona indawo. Washo njalo baba uNkosi Mayifela mhlawumbe sekhohliwe. Washo njalo. Ngoba ngizange ngamtshela lutho. Ngamtshela indaba kaNkulunkulu nje kuphela. Ngamtshela indaba kaNkulunkulu. Ngizange ngithi ngibone nje baba uNkosi ngiumphathi ka23 ngiphethe insizwa uma uyichaza ngento ethunyiwe. Yini ngabona ngalento ethunyiwe kuwe? Hayi ngibona nje sengaba ngosekuphakameni. Cha babona ngosekuphakameni. Babona inkambo yakho. Ondlela oyiphatha ngayo. Belalela indlela okhuluma ngayo. Bebuka amahlaya owahlekayo. Liphi ihlaya olihlekayo? Iliphi ongahleki? Akhona amahlaya lapha endaweni zokusebenza angcolile. Ubona ikhona lihlekaze liqephuke. Ihleka umuntu ekhuluma izinto zasekusitheleni ezikhuluma obala. Khona amahlaya othi uma wahleka buse ungcola ngaso sikhathi. Ngori sokuhleka ihlaya ongafanele ulihleka. Bangahlekwa kakhulu nasekuphakameni. Kwakuhlekwa kancane. Bangahlekwa kakhulu. Ngikhuza amakhosazana lapha eThekwini. Behleke eqhuma phezulu enqokuzini. Awakhuza ngathi akwenziwa lokhu kuphakameni. Lelo hleka akuselwa sekuphakameni. Akuhlekwa kanje. Angiboni ukuthi kuphakameni kuphela. Ngicabanga ukuthi nje kuyisinto ngoba khona isisho esithini abantu abakuthiwa zinhleka abayeni. Kwakusho umuntu ohleka qhephuke lapho kakhulu. Cha uyohleka namhla kukhona abayeni bakho wena uzolotsholwa noma uzolo noma kunjani. Buse uhleka buse uyihlaza. Ukuhleka nje kwabantu abansundu kwakuhleka okuhlelekile. Kwangekhona lokho kuhlekwa amabhinqa namhlanje ahleke ungapha uwezwe ngale. Nalapha ekuphakameni ke ngizwa amakhosazana ehleka kakhulu. Ewese ehleka endaweni kaNkulunkulu. Ngase ngwakhuza. Lento esiyiyona endaweni kaNkulunkulu asibe yiyona nasemgwaqweni la sihamba khona. Singafiki lapha si-act masiphuma ngaphandle sibe ngabanye abantu. Asizame lento esiyiyona lapha sibe yiyona la ngaphandle. Abantu bakubona ukukholo. Sibe yintshumayelo noma sihamba. Hawu bengikhuluma umthetho sengize ngeqisi. Inkosi busesizwe.